Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimandi umabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanemjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. For the show uthelitswa phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone, but I'm with the one and only ikosti yamakosti inje zinjeni bafethu hayi bafethu yabona makuthiwa nginswempu sokukhulunywa ngami woza wele lami come here my twin wasababa ngifuna ukunibonisa ukuthi namhlanje ubani othe special unit. I am on duty to make sure ukuthi siyaqhubeka lesigcine khona. Ngingelela abantu bakho. La kalomzuzu. Awusuka nini bafethu? Sayini so. Showcase mfethu. Ngiyabonga kakhulu Mavara mfethu. Ngiyabonga bhuti wami. Nginawe today mfethu and ngihappy and ngifeel safe. Yazi inkinga yami ngoride ngayo yini igazi. Ekade wagcina mamu. Ubusuka zamuri. Akele. Sazobafana. Kodwa ngikubonile ukuthi uphaka kakhulu. Kade uphaka kakhulu ejimini. Hamba kanjani kodwa mfethu yonke into right? How was the experience to have the whole show? Ngathini bekumnandi mfethu ngienjoyile and ngibonile ukuthi abantu balikhombisile uthando noyabona ukungisupporta nani into kanjalo. Ngafunda la kumele ngifunde khona. Yeah, kube mnandi mfethu, kube mnandi. And ufuna ukuthini kuwo wonke umuntu okusupportayo through ijourney yakho yokupresenta njengoba bebelokhu bekubonisa uthando nama comments abo. Even today they are still commenting but hey Mavara iziyazi mfethu ungathanda ukuthini kubona? No mfethu abantu into engayisho ukuthi ngisasekhona and ngisazoba Mavara ngisazoba ilento abayifunayo ukuthi ngibe yiyona because bangibonisile abanye bangihlangana nabo ukuthi no vusi siyakubona siyayithanda into yenzayo and siyabelivela kuwe. So ngisasekhona ngisase-ona into ezoshintsha uyazi. And bafethu uMavara ukhona niyazi ukuthi ikhona iDuyaza Brothers, ikhona iDuyaza TV uyapresenta khona bafethu. So if you wanna see more you can do that. Mavara bafethu, thank you and welcome back baba wami. Ekuse wake do the right thing mntanami enzeni. Take us to the carports. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings batsumtimandi umabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Umoya wozani bafethu umoya wozani sondelani madoda umoya umoya kwasuka lo khizinja zeganu sondelani bafethu kube ngathi unini vusi kube ngathi mtutulwa umoya bhuti umoya khona bazolala. Yabo njengoba sekubuye novusi nje mfethu kulula uku-offer kamuntu wena welcome sengixolele kakhulu and ube offer bafethu ngicela ukugcina umoya hayi bo Musa ngiyakhuza njalo sofuna last week ubukuphi umoya kwasuka lo kids danki baba wami kwasuka lo wevusi wena angizange ngishonga ukuthi buyela ukuzobuka ibioskop ngena ngapha mfethu woza vusi ngizokuculisa kule kwasuka lo kids injazikane nabo sibamba ifebe mase siqeda siyabahlukanisa sanibona awuthama usubalekini nibalekelani usubale sanibona nobayi Wazokithi manje Abajana ngasuka sister. Senior. Asinele ngala ke. Hayi ubalekela no. Indawo niyangazini.
wena yangazi wena khuluma iqiniso yangazi King Ginger mfethu igama lami sure mfethu siswami wena ubani igama Odwa. uOdwa wena my brother Tsaphela. utsaphela mina mfethu igama lami uKing Ginger yazi mfethu ngizocela nje ukunibuza nje imibuzo bese ngiyamdedela uma uthanda inkinga Hey, okay. sure umbuzo wokuqala engifuna ukubuza wena bhuti wami kukuphi emakhaya akho usuka kuphi na Butsaphela Okay, suke eBramfish eSoweto. oh Soweto Yes. and then emakhaya home sweet home Oh yeah, eHammanskraal. Hammanskraal danko wabuwa Yes, thank you wena sister emakhaya kha nganga Lusikisiki. Eastern Cape serious so uyafollowa music wase Eastern Cape kakhulu hayibo mama di uyayazi the app and rush shakba uyamazi uspeaker aw speaker lengo mi filter iduma umhlaba wonke nabantwana bayayi sister ngizonike wena ithanda ukuhleka mfethu wena noma isister nethandana njoba nibambene so my brother senesikhathi singakanani wena noma isister nethandana Sina 2 years. na 2 years wow nahlangana kuphi mfethu Sahlangana eBramfish la sihlala khona. Sure. So it was a tavern. Uthola yeah, so besiphuza nje utshwala and then now ngazibonela nje mina how inkanyezi. Lento le. uthi benidiplome kuphi Ngamakhu. kwamakhu Yeah. oh ziyakhipha vele Izakhipha ngempela. Bramfish ngizozwakala ngeke ngeze Bramfish ngazoshoot music video ngizokhumbula ukuthi kuphi yeah ngafika ne-ambitious I remember yeah sure so mawumbona la lenkanyezi lena mfethu wamsondela Yeah, ngamsondela mfethu. Sola ngavela ngakhipha ifoni number. yini uphatha ifoni enhle yini wamkhalisa Yeah, yazi ngamele wa-check yabo. Sure. Yeah. Umuthwaka. so wena sister ungathi ngikuhathele ngadi man eyachaza awu nakho ngiphambanisa intoni ongathi yabo Uncuma nje wakhe. Muhle. yeah so wachaza nawe meza kuwe ezofuna amanamba Kakhulu. so ungathi yini uthanda lokho ngaye okay Uyahlonipha futhi. uyahlonipha ne oh nice so what are things enithanda ukuzenza wena naye njengoba ningabantwana basekase eBramfish and everything yini into enithanda ukuyenza around here Oh siphuma soyithu sawe parking sinokushaya ama squad soyithu ama squad sijime soyithu onya gym uyaqosha amagazi Why ungirounda? hayi siyabaza abantu abashaya ama squad ethi hayi baba uyabona nje ubalo niyamazi uthi ubani fanele indoda kube indoda eshaya isquad mfethu iba netibunu akufanele indoda eshaya isquad tibunu mamaze mina tibunu baba indoda mele ibe neshwapha indoda mele ibe uqhoko Khona sure. ya kome nje qonde indoda akufanele ibe netibunu siyavumelana ya say no to tibunu manje mokufuna mina enze njani ke hayi sister enze njani ngoba sijwayele usenze soyithu enze njani enze njani sister so ngicela ukubuza mina kuwe sister so mhlawumbe wena nobhuti mawukuthi mhlawumbe niba nenkingi ukhona nomunye umuntu okwathandana naye kulo 2 years mhlawumbe wenza iphutha wayithola uphunyuka so uthandana naye kuphela akekho omunye umfana nje wena okwazasisa wake wahamba wayonikela kuye ngeshilayilayi lutho wena my brother mfethu ukhona nomunye umuntu mhlawumbe onokuhleka naye o mhlawumbe onokuxoxa naye izinto ngaphandle ka my sister No, she's my one and only. Kena fela. ngiyamthanda Ngikamrata kakhulu. I want to tell you something guys, love is in Bramfish. Mawufuna uthando uzolithola eBramfish azwakala uzo extension ba Yeah, sihlale efisa, ama-face. ama-phase ne ema-phasini thina ke elokhuzaneni eThekwini ama-phase sithi sema-phasini ya khona nje indawo kuthi sema-phase yabo nje uprofessor lo wasekala uphuma ema-phasini mfethu kunento esiyenzayo la sisoma ngithi uyamthanda lo amuphi yakhe phela ngisibone ukuthi ngempela nje ngithanda ukuhleka qinisa baba ingane yabantu ya miyeke awu wena usuqhoqhobelela ingane kanje mfethu manje ngicwele awuthi amuni out grand mfethu out grand wena mfethu
Gcwele ngawa bese. Ngabe ngiphoxekile, ngabe ngiphoxile, angizwa ukuthi ngitseni mfethu. Awuthe grand wena. Sister, nawe intombazane right. Ngabe ngiphoxile, angizwa ukuthi ngitseni. Ukuthi inkinga ukuthula kwakho. Ukuthula kwakho. Kulento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test ithwepha we switching phones for 60 seconds. Wena umuntu wakhe ifona yakho for 60 seconds ukuthi sibone ukuthi ngabe loyal yini. So checka WhatsApp, Facebook na ku Instagram. Angithi awuna nkinga wena kazi lami. Ngoba vele wena uyazazi ukuthi clean njenge ngilos. Angithi ngena la. Nawe sister angithi. Bhuti wami nje uphethe uqishe ngamafoni awu2. No, le inye WhatsApp le inye yokufuna. Angasebenzisi like uyazi umuntu wami ukuthi oh yes so shintshana ngamafoni ngithi okay cela ungiphake lawo u2 yiwo la wakuchama ne yipha ikhipha akufuzile ngiyabona khipha phela phones kanti indaba manje sekwenze njani mafara ayothi ngidonsa na Varrington what up baba wami mathathu so unkunzi uphatha 2 umedem uphatha 1 sure. All right guys, it's about that time. It's going crazy, it's going bananas. It's a Bibli King mntanami. Ngicela nize ngalana nje bafethu ngoba yabona manje sister woza ngapha odongeni ya khona ungeke ubaleke wena my brother woza ngalana right akithi usho yeah indaba ngathuthukile. Hey man. Asiqale ngamafoni akhe. Asiqale ngalawo 2 double phone. Hayi lawa. Le yeah. Double phone baba wami. Danko. Awusivulele eka WhatsApp. Danko nazo. Sister cela ungibambela la. Okay, now WhatsApp sister. Sister, la ku WhatsApp mangithi type uzotype la. Mangithi type uthi igama uzotype la. Makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshela. Makuvela igama lalezo ifebe kuzobe kuyiba abantu abagidlela umuntu wakhe ngizothi ngitsini. So ibamba umoya ke yona sister. All right guys, my name is King Ginger, Cream Dala Cream, Tana King Indlovu, and we are on WhatsApp right now when we are about to type the trendiest. Type lapho uthi I love you. Indaba qawe. Wena ubhalele ubani I love you? Ubhalele yena kuphela. Yeah, noma Kusavele mina ngiyi-1. Kusavele uli-1. Cela ungidilitsele lapho ngibhalele ukuthi ngiyakuthanda. Ndandendindontu. Yendaba uthaba bakushayela mina njengoba i-out polite eshoya ngamazinyo kaZulu boy. Same ngiyi-1 futhi. next. Shawena wathi. Uzizwe njani so far? Ngijabulile. Awusiqinise. Type lapho uthi I miss you. Fake ne heart red. Awuthemba. King Ginger. Uthi sikiphana nawe mfethu. Keep as Khumbula mina umuntu wami. Ngicela ungithaphele uthi sex. Unokuyicela sex kuwena lo? Or wena unokuyicela sex kuyena? Nayimi ngisho. Ngesizwe. Manje lapha ekhaya busy ngani? like mangangekho baby nje ngiyahlala nje ngiwane. La uthanda ukuyoploma khona. Emajiteni I will next week under 6. Type uthi money. Phela a face band lapha emajiteni akho. Yeah, phase 2. Phase 2. Sister yawo uzothanda ukungibhora ngoba uyashesha. Kodwa ke ayikho into ozoyenza. Ngicela ungithayipele lapho uthi come outside. Awapheli lamagama ngenawo maningi and ngiwapakishile asesikhwameni. Yeah, hayi. So lapha phase 2 abantwana bakuscreamela wena. Bakhona manoku screamer obvious. Angithi babona mama sini manje ngizothini? Hayi lokhu squatter kwakho lokho. Yilokhu squatter. Ibonus. Sister, yazi lento kusquattisa indoda ayikho right. Vela bani lapha? Vela mina. Uzizwe njani? Ngijabulile. Yayizo ingane uyayijabulisa. Showcase. Cela udelete lapho sisiwami. Ngicela ungithayiphela leli lokugcina. Faka i-emoji ebrinjol, faka i-emoji epentshisi, faka i-emoji yalamanzi athi chwa impophoroma. Awuthi ngikhohle wena. No, angisithi. Uyawudlala uFacebook? Yes. Siyakhona manje. Instagram? Yes. Good.
ngeke la mama cells wafihle yiyo lento engenza ukuthi ngikususpect emfowethu wenzele mina nge1 nayithanda nini sex umuntu wami njena phuma lapha ambe ku Facebook okay no lalela kwaza la kuma messenger okay yabona mase ngithi type uzotype la mayithi no results noma ithi unread asisebenzisi sebenzise ivuliwe okay type lapho uthi I love you fake ne heart ebomvu baba utshole ngempela strong man wena uyinkunzi engaya naye empini wena uyafana nami cheaterless ngusiswakhe nje kuphela engimaziyo nami uloyal umuntu wami ngiyazi how Instagram bhala same thing lapha I love you ya kuma DMs sibone mangaveli mayithi no results futhi akunankinga phela mawuthi awuthandwa sometimes it's fine you don't have to be loved wonke umuntu awuyona ishereke nika lo muntu ifoni yakhe mfethu cela usinikele yo phone ivule sifuna ukubona ukuthi lama app awekho yini uwe wonke lo phone la le phone shothi ukufonela lengane le ngikufuna futhi ngiyafonela yena mangingafonela umama uyazi uyenzelani lento ukuthi ube namafoni amabili Aish ayazi ne le angifuni ukuthi man angithola I prefer this one because ngayisebenzisa kuqala so ngabe ngathi le ithi ngenze nje WhatsApp le kuba ama calls once yabo uyithatha up mali yokuthenga i-airtime ngasebenza yes uyafona bo mina ngihlezi ngimcheck umuntu wami Vos I really love her you really love her yes uzimisele ngani nalomntwana like ngibona future mina naye ubone future ne ngisibona mina naye siyakude you know yeah siswasubheka phansi kakhulu manje yini kwenza njani kuthi yenza njani kuthi gijima lutho kuthi hleka kuthi ngijabule ukuthi ngijive nje kuthi jive ukuthi jive zimnike hayi bo sisters kuthi jive zimnike relax ngoba ngizocela uvusa sondele makuthi kanjani now WhatsApp awuthi mase ngithi type uzotype la ku search makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye labanye lezinye ithipha la ungitshela ngoba yizo ezobe iqophoza umuntu wakho take your time relax ne all right guys my name is Sister relax yeah all right guys my name is King Ginger Cream de la Cream intwana se King Indlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to type that Chandis type la put I love you uzizwe njani endaba kwenze njani khuluma nami hayi sinisi ngisho konto ufuna ngitshela ngiyatshola ne awutsholi manje uthuswa yini no ngangitshela mawutshola angeke akukwatela khuluma baba hayi ehlisa umoya bathi ukhulume nami ukuthi konto oyibonayo ngibona ulinda la umlendosi athi I love you yeah awungenela naye kule ndawo awungenela ethombeni kumede uthi nakya yabo banokusikhipha awu ima relax sister relax ukuphi la khona ikasi lakho la akusise kaSlam nawo ubani ulinda ichomi yami Chuma uthi I love you kuyo hayibo ichomi yami hayi makani ichomi yami ndithini ngoba ichomi yami Linda ichomi yami uma uthi ndithini ngenze njani Chuma yakho nenza kanje nina sethita kanje like nibambene wena Chuma senzani maka wawo ngenza kanje maka best yami ever since awu delete lapho type uthi sex sibona uthi mail best evelyn _.
Yini konke ufuna ukuyikhuluma? Ayikho. Ubani uLinda? Ichomi yami Linda. Wenzani wena noLinda? Ichomi yami Melbest yami. Niqaleni kuba Melbest. Khuluma nami kalakathi. Ngiqaleni kuba Melbest. Lo muntu lo busy lo. Eish. Okay, ngibhisikele phone. last week. Yeah. We had sex last week. Yeah. Last week. Mara na ka fela mos last week. Wa ngetsa so kanti. Like wa ngetsa so. Okay, ngicela phone ke. So No, ubani uLinda siswami? Chomi yami. Okay, ithi ngibone ke ichomi yakho ke. Asifonele ke le chomi yakho sizwe ukuthi ichomi yakho ngempela yini. Yes, ngimfonela. Asimfonele awuthi yami. Ya mfethu yakujolela ehlisa umoya awuthi yami. Wena sister uzolokhu uthi ichomi yakho kanjani indaba ungaxolisi Melbest yami. Okay ke kusiboneke. Ngoba So nanje. ya ukwenza Konke isilimo. namayezi lawo lokungenzisa isilimo. Ya ukwenza isilimo. Lokhu ngibhizi kanti ubhizi nama Nenze njani ngoba ichomi yami? No, awuyenzi Wena nozwana namantombazane wena? No. Wena nozwana namantombazane? Maka Wow. ukwangibona ngishuta kanje nentombazana. Ukwangibona ngishuta kanje nentombazana. Okay. Wena nozwana namantombazane? Siswami ufuna ukuthini? Akazwana namantombazane. Akazona wena uzwana nabafana ngithi. Ichomi yami Linda from Dala. Ichomi yami Linda. Oh, so nishuta kanje yona naye. Mina bengazi ke. Wow. Why ushutha kanje noLinda? Ngishute kanjani? Why nishutha kanje? Ngishute kanjani naye? Why wena naye nibambene? Ngishute kanjani naye ngitshele. Ngishute kanjani naye? Tshela mina. Cha, fanele Ichomi yami uthi ngenze njani ngoba ichomi yami Linda? No, ase wena litsho mtsawo la bambana Cha. kumnandi ne. No like sabambani. nenzani? Yeah. Labambani na? Ya ringa. Yeah. Ubani uLinda veza? Yami. Sho Linda. Linda. Sho baba wami. Mfethu, ubhayi igama lakho. Odwa. Wena no Otto mfethu ni yini? Umuntu wami Okay, uOtto kunendoda yakhe lana mfethu and indoda yakhe mfethu wena ithi uyinja. Ekuse baba wami, uyazi lo muntu lokuthi ngiphuma phi mina naye wena. Yeah. Njengoba wena uzongitshela ukuthi umuntu wakho. Uyazi ukuthi ngiphuma lo muntu lo. Yeah. Ingenaphi? Ekuse nje ama socabana nje umuntu wami lo ngicela uphuma umuntu wami qawo. Phuma kumuntu Ngiyacela cela womuntu. umyeke umuntu wami, phuma emuntwini wami. With Shimane. Ngiyeke. Asoze ngimyeke. Enjami ngiyacela cela ungafuni ukuthi Uthi sicabane. wena umngani wakhe, uthi uyichomi yakhe, khuluma phela siswami. Linda. Uphambe abasatholi ngobaby. Hayibo Linda. Asatholi na baby. Ungochomi yami na. Ligqibe sisichomi nje na. Oh, yaniphiya. No like ndakuphika. Wenzani? Ichomi Wenzani? yami, ichomi. Yaniphiya na. How? Na umbuzo mina uyangiphika na? Ima ungenaphi wena yaxabanisa wangibambi wangibambi wena yaxabanisa. Khuluma nangu Linda, Linda. Uyaniphika na. So uyangitholela vele. Lokhu uyangitholela. Ya and wena out yami ithi out yakhe angikutshela ukuthi wena uyistupid and out yami benisebenzisa nje icondom. Wena noLinda benisebenzisa nje icondom. Uthi angikutshela indoda yakho ukuthi wena ngathi la ekhanda kuwe uyislow lenara kuthatha kancane. Hawu. Ebrahim. Yini? Ome kancane. Yini? Ome kancane. Yini? Unikeza ubaby phone lapha. Uyakho baby wakho la khona uOtto na indoda yakho ufuna ukukhuluma nawe Linda. phambi kwendoda yakhe enye. Linda. Kwenzakalani? Andazi nami. Lo bize ichomi zakhe. Bize ichomi zakhe. Oh sekuyilolo. Sewulo already. Sulo wena. Okay, kusho ukuthi uthanda yena lo muntu lo wakho. Yeah. Ngishilo mina. Khetha uthanda bani uLinda noma lo umbiza ngolo. Yapi naleyo nto leyo wena. Uzobhalisa abantu wena abathanda abantu. Bhalisa abantu wena. Ungenaphi? After 2 years in. Ungenaphi? After 2 years in udlala kanina. No like. Nakilisa Uzongishada yimi. Otto uyibhantshi. Kule 2 years uzongishada. And uDomo sana. Yeah, umuntu wakhe ucabane nomuntu wakhe ngenxa yakho. Angithi wena unyonyobela intombi zabantu. Uyabona manje sebeyalwa laba. Ayi uDom Brayaka, uDom Tom. Odomo uwe. Hey ungazongiqhela nami wena, uzongiqhela indaba yempundu wena. Hey, tag wena. Mtshele nawe bhuti ukuthi tag. Yazini sohlangana njami yazi uzonyanya Yeah, kutshela. mtshele mfethu, mtshele ukuthi. Ya uzonya. Khiphe konke. Bheka yazini sohlangana njami medium le. Uhlukane naye medium. Yeah. Uphume kuye. Ngeke. Yeah. And le out mayihlangane nayo uzokukakisa boy. Yeah, uzobona. Unamandla wokushaba. Ungena phiyani uyakwigwala uyazi ukuthi uzokushaya. Kola uwe. Sisoma silokusebenzisa izandla enkosini wena. Utetele lo. Yeah, and intombi yakhe yakulwela la.
Hey awuthembi. Uzombamba ubani? Ya, indoda yakho. Unamandla wena namhlanje? Ya, unamandla yini? Ubona lo. Oh. Ubona lo. Hey, ngulo mina. Ngulo mina, ungazongijwayela kabi wena, ngulo. Ya, mina akumina. Hawu hamba nayo. Hamba nayo, hamba nomuntu wakho. Awuthembi, sazoqhubeka wena nalo nje obekwenza slim. Buku yalo ulinto engekho. Hawe, wrong. Ngirong ngani? Ngirong ngani? Bengikhona mina. Yayimi usukubamba ufusi wena. Relax. Ngimiyeke. Awuqhubeki nayo samfuni ne. Akasakufuni esiswami. Asambeni uyeke uvusi wena. Hawu, ebuye nje uvusi uzoshawa uwe. Angithamba napho sangifuni vele. Ya akasakufuni. Mara wenza kanje mara na operative. Why enza kanje lo mntana mara? Why advise like mina? find out. Mina. Beka manje sengifunda. Okay, ubungafuni no find out. Incenye yakho la. Hawu, no. Angikusabi phela mina jinja. Oh, niyabona into engihlale ngisho. Niyambona? Wakho la. Awangithusi lama bouncer mina. Awangithusi. Mawumsamfuna buyela kuyena. Awangithusi lama bouncer la. Hayi bo. Lokugangaza ke mina mfana wami. Kade ngiyithulele. Exebra wami. Ngimele ngiyifuba. Exebra wami wena inkosi ayikhonjwa wena. Look up. Yes. Famba moyeni. Famba wena. Uthi hlabe ngeimpama manje. Famba moyeni wena. Hawu, wemusa, ngani imgqomisela ngeqolo, kwenithi ukumkhinyela phansi lo, ungijwayela kabi. Bengafuni ukuni uyahleka mbo, uyahleka ngifuna ayizwe lento ayihlekayo. Ngifuna umpressele phansi, ngigqilaze kakhulu. Angisukelwe mina, yangizwa uthi ngithini. Surrender, say sorry. Ngiyaxolisa. Sorry. Siswami ungalokhu usondelela ngoba ngizokusakaza ngamanje. Miyekeni bafanele nambe intombini yakho futhi yakufuna. Musokukhukhuma nti hayibo wena. Ufuna ukubonani lo? Ufuna ukubona amabele enyoka? Ungenaphi wena? Sile wena. Hamba na. Hey. Angazi ukuthi niduke kanjani. Ifunani khona iBramfisher la. eBramfisher kule nila. Wisaphi ngani la book iPNP ka 200. Uzoququtha le ngane uzoyiququdela la. Bastard. Ungilwiselani lo? Ufetshela le ngane qedela buzokwatela kumina. Badukile laba. Wona mfana ubhuke ngapha ka 250 yabona uyabuyela futhi. Ngayazi le PNP. Omunye abangani bami okwayisebenzisa. Hayi mina. Ngangithatha nje kanjalo, ngangithatha kancane. Ha! Madoda nginibonise nimgcigciza phansi, ngibona nimgqomisa nimqozula mfethu. Usungibheke kahle angiyona into yokudlala mina. Usungibheke kahle angiyona into yokudlala mina. Usungibheke kahle angiyona into yokudlala mina. Usungibheke kahle angiyona into yokudlala. King Ginger mina kodwa ngiyangquzula ngiphula izinyo. Njengoba niwabone ephukile lawo ingoba ngangiyogcotshwa ekuphuleni amazinyo ngenqindi ngibele ngiqi phuka izinyo njengoba umbona novusi ewuphuka izinyo sayithatha nayo lento le sagcotshwa sabathuke. So nisibheke kahle azidlali ungayibhayizeli indoda ephuka izinyo idlule ebuzimeni. Zuma izinyo likavusi. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.